Hey, uyadakwa wena msunwesha. Angakhuluma ukucinela kwakho nelihlala icinene yafa isinus. Kodwa ithi insizwa ayikho insizwa enesinus. Into ongayithusa kabili nje icinela amakhala ife lento. Bese uzoboshwa uhulumeni ukuthi hayi uphunga lapha ube nenkinga eyokuphefumula ngenxa yokuthuka. Manje ngoba usudakelwa ke umbhombo kanye ngofusek. Aphinde futhi ngifonele mina. Angiyena umngane wakho. Angikhohlike futhi izinhlama zakho amungithuka ngazo zonke indawo lapha. Uthi mina ngiyahlanya. Hey, khululeka usefrijini mfana wami. Hey, la ngiyokudefrosta khona. Leli khanda olishayayo uyolidubula. Wena Macingwane kule nto oyikhohlwayo lapha. Uthi mina ngiyinsizwa, angiyena ubhuti. Uyabona into leyo? Yabo mhla sahlangana uzobona umnsizwa wami ungajahi, ungatatazeli. Yabo nje mina ngizokwenza ukhulume kahle. Uye ukutatazela. Yabona into leyo? Ngithi nansi location nomsono nje ngicela uphuthume manje, phuthuma nje manje, manje nje. Ngilinde wena lapha kumanje ngiyaheyiza lapha egcekeni, ngiyaheyiza. Sakuhlanya. Cela uphuthume kwangoku shembe ngiyacela, ngiyacela. Please. Kodwa ngifuna ukuyibona nje angiyangilwi, khululeka angilwi. Ngizokubingelela nje. Awu shembe, kodwa uvalelise kwabakini. Uyabona Macingwane umuntu owakuthakatha uhlala hlala akubheke abone ukuthi usuba right akuvuselele futhi. Mina ngiyonqonqotha leli khanda leli Macingwane. Cabange kahle ngiyeza lapha. Ngiyeza manje ngiyayibona location lapho ngiyeza. Ukufaka nje endleleni Macingwane, ngifake nje endleleni ngitshengise ukuthi uzokhuluma noba uphunga lenja ubani, yabo lonto leyo. Hayi. Ngiza ngedwa manje.